Exe, this is Lily Shaunolo from CMTV. This is calling your partner to confirm if your partner is loyal. We give you 1,000 rand if your partner is loyal. If your partner is cheating, you don't get anything. So our goal is to test relationships to make sure that people are in good relationships. So follow us and check what's gonna come. Dango. Oh, cause ungisizile like ungenze ngafind out iqiniso, so it's fine. Tell me now. Tell me now. Wena ungangihlanyisa wena, don't make me mad. Tell me now. Tell me now. Awudokungamnendaba nakho. Angithi sinasesenzile loyalty test sibonile ukuthi yena akakho faithful. Into ezokwenza yona. And saying light skinned since nini mina. Asikaqedi washelwa yimina wena. What's wrong with you? What's wrong with me? What's wrong with me is that when you are stuck with my girlfriend. Why are you cheating? Zamin. Azekhala. Azibule. Azikhaya. My sister, hello. Hi. Legay. Iyaphila. Kenala Shaunolo, I'm from CMTV. I'm doing a show where I test the relationships. If you don't mind, reka no stop. Kivala speed. Okay. What's speed? Angisizwa. Yeah. So I'm doing a show. That's why I'm shooting. We test relationships. So ngizokunika 1,000 rand if umuntu wakho loyal. Okay, I think. Yeah, igama lobani? Igama nguMbali. Bali. Okay. Uthandana nobani? Ngithandana noNewo. Lithandana for how long? 2 years. 2 years. And ugcine kumona? Gcine namhlanje kuseni. Okay. Relationship yenu injani? Oh, imnandi nje, i-right nje. Yeah. So sikamfonela simcheke ukuthi uloyal. Uthandana nawe kuphela. Yeah, ngiyamthemba. Ngicela ufake ama number. Simfonela sicheke ukuthi uthandana nawe kuphela. Akakho omunye because you know ama relationship. Kwathela ukuthi yabo. Yeah, siyamfonela. So cheka ukuthi uwe kuphela yabo. Okay, I think ngiyamthemba vele. Yeah, sure. It's how's it? 90 Sure. My name is Lily Shaunolo. I'm from CMTV. I'm doing this show where I test relationships. So if your partner is loyal, you get 1,000 rand. I mean, your partner is gonna get 1,000 rand. So I wanna ask you a few questions to test if you're loyal. I believe you're loyal, right? Yeah, some face. Utubani? Lee from CMTV. Oh, okay, ndotogli. Is your partner light skin or dark skin? Mfethu dark mfethu isiphalaphala isibomonde ishanda pha mfethu into okuma kahle angithola ngithanda lokho okutake mina mboss. Okay. How long have you been together? Into yami nesithanda sami man yazi suze ngisho man take Ntombi yami mfethu indoni yamanzi. Into yami sibe sayiphusha silanda ku 2 years, I understand of course. Okay, and ugcineleni kumona? Intombi yami into zami lezi namhlanje kuseni inkabi yami. Okay. Igama lakhe obani? Esithanda sami. Ngimbiza uMbali kodwa maliphelele abamaziyo ngakubo banokuthi uMbaleke. Okay. My sister, was everything correct? Ngishilo ngathi umuntu wami akasoze nje angijolele mina shem. Ngiyabonga nasithandwa sami. Yabona manje sizoyibhubhudla le mali. Wow. 1,000 yonke mfethu. Congratulations. Ibukeza lapho nyeza lezi imali lakho. Wow. Ube ready. Uqoke leya outfit leya. Ukhipha imali emoteni. My bag. Saskipha lesi Yeah, side bag, yeah. Wow. Guys, sithanda sami wema. We didn't even Awungazi ukuthi ngedwa. We didn't even come with the Intoni yakho but yamanzi. it's going to check it. Awutambe yami egedlela bengazi nasithanda sami awusoze ungenzekala. Bayilanda manje. Wow. Hey, nami bengithi ngiyawalka vele ngiza lapho uyazi nawe ukuthi ama-weather mawathi nje kancane ngicabanga wena. Hey. Awu. Imali yakho yeza ne. Bayilanda ngedlela. Ngisalinde nemali babe ungasanyakazi geza lapho. Hayi futhi uzogezwa yimina ngifuna nje ukugeza nje iqolo nje slow. Umuntu ebantini. Uzomgeza slow. Angidlali ngawe babe wena nje Uzomgeza? ngizomgeza. Like the Mhlanje kancane ngizonyofika lapha kushandisa. Hey. Ungagezi mama liyeza lisendleleni. Iningi le mali babe. Wow.
Uzomgeza vele. Ezi wena linda imama lakho. Yebo ngizomgeza hawu. Jabule kahle. so mamgeza mawufika lapha wenzani? Kuleza ndawo lezana phela hawu ngiyaguqa ngedolo phela nawe uyalazi udaba. Chaza kahle mama. Hey ingasachazi kakhulu hey sengifisa bese ngilapho. Wow. Ungagezi sithanda sami linda imama lakho. Wow. Ungawalokotha amanzi ufuna ukwahla nje nayo nje. Ngiyaphatha ne-Atramela babe guess what? Atramel. Ngenzani nge-Atramel? Atramela ngothenga ne-Atramela ngiyakutshela. Uzenzani ngayo? Atramela he phela mangiqeda nje ukumgeza hawu ngiyithele emzimbeni ngehla nayo. Atramel. Yokorobho wena sithanda sami iningi le mali. Nje hawu ngiyakutshela. Guys, this relationship is Sakho lesikhala phela. Awusikhethanga kunetha, wasikhetha kubalele. Ngithi kushisa kubanda nginawe. Hey, yazi nami sengiyayibona le wena ngathi ngicabanga wena ungathola ngemali ngathi angisayiyeki. Wow. Sengiyolinda wena sithanda sami. Khuleka nje ngikuthole nje ngeBVD ngoba hayi Atramela plaza yabandi izobigijima emzimbeni. iBVD yenzani? Ngimthola asele nje ngeBVD yodwa nje. Ufuna umthola Angakagezi kodwa iBVD nje asale ngayo nje. Uye uzikhumula. Yebo phela iBVD yohliswa yimi ngamazinyo phela nawe uyalazi udaba. La mini second time. Somunike iPhone once. Hayi, sithanda sami athi sengiyokulinda ke ngithinta uma ufika. Wow. Ngitshele lapha. Okay, hayi ngibona inkinga mfethu. Ngizokutshela ukuthi hayi ungangihlangabezi ngoba kuzosuke kumosheke ngendlela engihlele ngakhona. Angizwa. Bengithi hayi kuhle sengiyokulinda. Okay, awungilinde khulilesa My guy is taking time, man. Let's send the e-wallet. Yeah, yo babe bangisenda ne-e-wallet. Hayi ngizokusendela ne-message ngikubonise. Okay, sithanda sami athi ngilungisa ke. Ungalungisi wena khumula usale ngeBVD. Ngakuthola ugqoka amabhuku amabili cha. Sala nje ngeBVD nje kuphela. Yona sithanda sami wazi yona. Awuthi ngithatha wona wakho namhlanje. Nkosi yami. Sekwanele. Okay ngisalindile ke. Okay, uzongitshela ke athi ngihambe. Okay sithandwa sami. Wow. Ngicela ubambe mic. Ufila kanjani? Yo ngijabulile kakhulu. So sizenza e-wallet ne and then uzofaka ama number wakho. Okay. Ufila kanjani? Wangathi wena romantic wena? So iBVD uyehlisa ngamazinyo. Hawu obvious naye imele nawe uyalazi udapha naye uyehlisa ngamazinyo. So sekushubipha mawuse kamereni nawe uyalazi. Hayi izomwenzela e-wallet. Mawuse kamereni ngidingeka leya power leya vava for. Ngiba isilenda ngibonge mnganani. Uba active. La Yo. Iba yenye into. Yeah, something. Anyway, na because sithathe isikhathi ukunika imali sizoyenza 1.5 normally siyenza 1000. Awe ma awusadla mina nodala. Ushembe wenzani? Ngithwala ushembe. Oza uzeyibona. Oza Chris uzeyibona. Ngeke sifake ama number wakhe mara nayi imali send. Okay, it's fine. So yeah, now we are one of my sister ngithi. Yeah, ngiyayibona. Yeah, awe ma imali yakho sihambile ngathi ke SMS uzositshela ukuthi uyitholile. Thank you ne. Thank you siyabonga ne. Uhambe kahle. Yeah, we appreciate it. Ngisheshe udala ungile. iBVD imile lapha ya ukuthi uye yeah. I mean iBVD siyabonga ne. iBVD imile ukuthi bayehlise ngamazinyo. This is Lily Shonolo from CMTV. Lamin, what do you say for this episode? Danko siyabonga, don't forget to subscribe. Danko. Away. Oh, cause ungisizile like ungenze nga find out iqiniso so it's fine. Tell me now. Tell me now. Wena ungihlanyisa wena don't make me mad. Tell me now. Tell me now. Awukungamnendaba nakho angithi sinase senzile loyalty test sibonile ukuthi yena akakho faithful. Into enzokwenza yona. And sengi light skinned since nini mina?
Asikakaqedi washelwa yimina wena. What's wrong with you? What's wrong with me? What's wrong with me is that when you are stuck with my girlfriend. Why are you cheating?